Sanibonani guys, igama uNqobelani Phathela Mazwibela eThonga ngomhla ka-21 August. USanele uzamile ukuyincenga inyanga ukuthi angawutsheli umndeni wakhe ukuthi wabheka emumva, kodwa inyanga isho kahle ukuthi wena usebenzisa umuntu owahamba emhlabeni wamenza waba umuntu omgqilazayo, uhleli naye la, futhi ngabulele kaMathonga manje nawo wonke umndeni wakhe nobaba omkhulu bakhe. Kumele utshele umndeni wakho, kumele siwenze lo msebenzi, kodwa futhi ngeke siwenze umndeni wakho ungazi. Hhayi-ke guys, uSanele kube nzima kakhulu ukuthi awutshele umndeni wakhe. Uthe mefika nje endlini wamane nje wathi, eyi, ngiphuma kuyena uGumede. Bambuza ukuthi utheni? Wathi, eyi, kuningi kona ekumele ngikugonyuluke kuyimfihlo la esifubeni sami, kodwa hhayi manje. Bathi, hawu sitshele phela. Wathi, bengicela nje ninginikeze ithuba ngiyocambalala, hhayi manje. Wahamba-ke guys, wayocambalala. UMbali-ke njengonkosikazi wakhe uhambile waya kuyena embuza ukuthi ngampela ngampela udliwa yini. Washona nokuthi ukuze ngikwazi ukukusiza Sanele kumele uhlambuluke kumina. Kodwa-ke uSanele unqabile ukumtshela uMbali. Umane wathi nje hamba utshele umndeni sinomhlangano namhlanje, kunento ebalulekile kumele ngiwutshele wona. Besehambile-ke uSanele waya lapha egumbini lakhe eyokhuluma phela noBanele. Uthe mefika nje kuBanele wayincengela wathi, mfowethu, cela ungayenzi lento, ungamtsheli ungamtsheli uNjinji, ungatsheli umuntu lekhaya, makube imfihlo yethu sobabili le ukuthi wabheka emumva. Wathi uSanele, bafo, kuyimanje isifuba sami siyashisa, ngiyagula, ngathi ngiyadabuka la ngaphakathi, sengikhathele namanje, kumele ngiyisho yonke lento le ukuze ngikwazi ukukukhulula. Wathi, bafo, yazi mengase ulikhulume leli qiniso laphaya obaba omkhulu abakangamukeli mina ngoba ngisahleli la. Uma ucabanga masusu batshelile bazongamukela yini? Ngoba kushuthi kahle kahle mina nawe ngesiphinde sibonane. Mina ngisakufuna ukukubona bafo, cela ungakhulumi lutho, thula bandla. Eyi, kwasinda kwehlela-ke guys kuSanele mezwe umfowabo emncanga kangaka. Kodwa-ke umhlangano ubususethiwe, ibesingekho into angayenza. Uthe mesesehleli nomndeni wakhe-ke uSanele washo ukuthi, eyi, ya, kunomsebenzi kumele siwenze lekhaya. Ubalulekile lo msebenzi, yazi mina sinobafo bekunzima ngampela ukuthi ngimdedele ngoba phela thina singamawele. Bathula balalela balola amadlebe, kodwa akafuni uSanele ukuya la abafuna ukuthi aye khona. Uthe esethi uyaqala nje uyasho ukuthi wabheka emumva waqhamuka futhi uBanele wathi, ngiyakucela Sanele, ngicela ungasho lutho bandla, thula, ngiyakucela bafo. Eyi, wadabuka kuSanele wamane waqamba amanga. Wathi yena benoGumede leya nyanga bebekhuluma ngokuthi umkhumbule kangakanani umfowabo uSanele. Wathi, lokho nje kuphela? Kubuza uNjinji. Wathi, kunjalo baba omncane, bengikhuluma nje ngenkumbulo enginayo ngoBanele. Waqede lapho kuBanele wathi, ngiyabonga bafo, ngiyabonga. Esebonga phela ukuthi iqiniso aliphumanga. Akupheli-ke lapho guys, uhambile-ke uBanele, ngizosho njalo, waya laphaya enyangeni uGumede ephethe isibhamu eyomsabisa phela ukuthi angayithi vu le ndaba le kumndeni wakoMagwaza. Uthe meke wayithi vu le ndaba ngizokudubula wena, ngizokuhlakaza ubuchopho, thula uvale umlomo uthi nya, angizwa ukuthi ngithini kuwena. Washo-ke uGumede ukuthi, eyi mfana udlala ngomlilo. Wathi, lalela ngithe thula, ithi siyavuma, vumani bo. uGumede wathi siyavuma, esesaba phela isibhamu simkhombe la ekhanda. Guys, asazi ngampela ukuthi ngampela uSanele benoBanele bazoyifihla kuze kube isikhathi esingakanani le ndaba, ngoba still bobabili bayahlukumezeka, ikakhulukazi uSanele njengoba nje ehlezi ebona igazi ukuthi sabathe isifuba sakhe siyashisa, ubambe inhliziyo, uzokubekezelela lokhu kuze kube nini? Hhayi, isikhathi guys isona esositshela ukuthi le yabo indaba iyohamba igcinephi. Akupheli-ke lapho guys, ngapha-ke uPhinda njengoba phela imgwajesile uNtanzi ngayizwala ukuthi mengayibuyisa indodakazi yakhe in 24 hours impela uyamqoba unina omenza ama-pieces. Umane nje wavuka ekuseni kubonakala kodwa ukuthi uPhinda khona into emdlayo, kodwa wayiqinisa efuna phela uzama angaboni. Washo ukuzama ukuthi, hey, ngiyakuthemba wePhinda, yazi ngiyaqala ukuzizwa ngiphephe kanje empilweni yami loku nje ngazalwa, ngiyazi minginawe ngizizwa ngikhululekile. Hhayi, uPhinda-ke wathi makunjalo-ke ithi ngikuphekele.
wathi, hawu ngiyabonga. Wapheka isitshuru uphinda, isitshuru guys, isicontisa amathe. Waqeda wathela iwayini. UZama wabona ku-romantic kakhulu kabi lokho. Wabona nje ephethwe kahle njengenkosazane. Wadla waphephitha, walishaya ipleti lamhlophe qwa. Waqede lapho wathi gantshalazi iwayini. Uthe nje emva kwemzuzwana, hhayi wabona indlu idraya guys. Wathi hhayi ngeke, khona ungahambi kahle la. Wathi ucikica amehlo uyawavula, hhayi bo, izinto zaba uthuma nje ibe kuyinto eyodwa. Hhayi, wamane wathi uzama ukusukuma esihlalweni, wahlala phansi. Wathi uzama ukusukuma, wahlala phansi. Wathi phinda, ngeke, phinda, kwenzakalani? Hawu, uphinda usondelile, wambamba phela ukuze angaqhumuzeki phansi kusimende. Hhayi, wavala amehlo nosiphela. Uphinda kubonakala nje ukuthi emva kwala uzobe seyamthatha uZama emphindisele le kuNtanzi. Shuthi uZama uzothi nje uyaphuma kulo mdrago lo adragwe ngawo, avuke sesemagcekeni akoNtanzi. And ila azobona khona ukuthi ungabe umthemba umuntu, ngisho nophinda lo obukeka njengesithenjwa, impela uyakwazi ukukuphoxa. Kodwa ngeke ngimsole kakhulu-ke bandla uphinda, njengoba kade ngishilo nangayizolo guys. He is stuck between the rock and the hard place. Kukuyena-ke manje ukuthi ukhetha impilo kamnina noma ukuphindisela uZama emuva. Kanti-ke ungamkhetha kanjani umuntu wesifazane oyintombi yakho, kunina wakho wakuzala nowakuthwala for 9 months. So nje wenze isinqumo esi-right kabi. At least noma esemphindiselile uZama emuva, uzomfica unina esaphila, okuyinto eyigugu kuyena nokuthi ahlale noZama, kodwa azi kahle ukuthi uma wakhe uyabulawa ngale kuNtanzi. Guys, kunzima, kuyasinda, kuyehlela. Phela lapha mazibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.